lo mcimbi kwaZulu thina siwufanisa nomkhuleko owumthandazo ukubusisa futhi nokugqugquzela ukuyiphatha ngoba nizimbali zethu nje futhi ningomama bethu bakusasa. Ikusasa lethu lilele kinina. Sifuna ukuthi siniphathise okwamaqanda ethu ngoba siyazi ukuthi ingonyama endala yayihlezi ikugqugquzela ukuthi umuntu wesifazane akashaywa akathintwa kwaZulu ngoba umuntu wesifazane kwaZulu uphathisa uyiqanda. Kodwa ngiyazi ukuthi kubhlungu uma ubheka ukubalwa kwezinombolo makuthiwa kukhulunywa ngokuhlukunyezwa bomama. Kubhlungu ukuthi ithina esihamba phambili eSouth Africa yonke ngokuhlukunyezwa kwabantu besifazane nezingane. Ngakho ngiyacela kithi thina esiyibutho likaMageba, thina esingamaduna kulesi sizwe, ukuthi ukuyiphatha nokuhlonipha umuntu wesifazane kube yinto esiyiqhakambisa nesihambisa phambili ukuze sizwe siphile. Lena beSilo uMhlanga wanamhlanje kunento indlovukazi engizalayo eyigqugquzela nasengonyameni endala eyebuzile ukuthi akubothi makuwuMhlanga ingane yabo khona kumnandi ukuba kube khona iyalo, kuthi makukhona iyalo khona lapho kube khona indlela noma izinhlelo zokwakhana. Kodwa le ndaba yezinkulumo zezipishi kumele ukuthi sithi kuyinciphisa kancane ngoba usuku lokuthi imbali zesizwe zisine zidlale kanye nezinsizwa lapha enkundleni ukuze nizwe ubunandi boMhlanga. Ngalokho nina beSilo angizukwanda kakhulu ngezinkulumo. Sengikujahile ukuthi intombi imbali zethu siyitetele manje, siyitetele zidlale zisine zijabule ngoba uMhlanga uyikho lokho ukuthi sibuke imbali zethu zidlala zigiya. Ngalokho nina beSilo angizokwanda kakhulu ngezinkulumo ngoba nami sengilangazelela leso sigaba sokuthi abantwana imbali zethu zingalokhu ilalela izinkulumo ngoba iyalo niyazazi iyalo ukuthi kumele niyiphathe kanjani. Ingonyama endala ibigqugquzela kakhulu ukuthi ukuyiphatha kwenu ikhona ukuyoniphilisa nibe ngomama abahloniphekile bekusasa lezwe lakwaZulu neSouth Africa yonkana neAfrica yonkana. Njengoba nike nabona nje ngalesikhathi ngibekwa esigodlweni sakwakhangela
Sasivakashelwe ngabezizwe. Basho bathi abezizwe lonke ithemba leAfrika sebelibeke esizweni samaZulu okuyinto engandele noma isiphi isizwe leyo ukuthi besiphakamise besiqhakambise ukuthi uma kuphile uZulu nabo bayophila iAfrika yonke iyophila. Ngakho ke ukuyiphatha kwethu kubalekile kuleso sigaba ukuthi sibambisane indlela eyaphambili. Ngibonga kakhulu, ngicela ukuthi abantu abami angizokwanda kakhulu ngenkulumo usuku lolu lokuthi nijabule nigiye nisine. Ngalokho ngithi ngithokoza kakhulu ukuthi sihlangene namhlanje ubusise uNkulunkulu ngoba sonke ngamunye ngoba silapha sithandaza kuye ukuthi noma sibambe imicimbi yethu uNkulunkulu abe khona kanye nathi ukuzosibambisa ngoba kuwumkhuleko khona lokhu ngoba ngishilo nje kuwumkhuleko ukuya eMhlangeni kuyisibusiso. Ngalokho ngithi ngithokoza kakhulu, ngiyabonga engathi inkosi enganibusisa nonke nithi noma nibuyele emakhaya kungabi bikho izingozi nifike niphephile nonke ngoba nilapha nje ngoba lonke ithemba selibeke kuye umdali ukuthi konke kuyohamba kahle. Ngithokoza kakhulu nina beSilo, inkosi inibusise. Wena wendlovu, wena wendlovu, bayede indlovu emanceba ngekandaba ekaziyokhothwa ngubani ngoba zonke izindlovu ziyokhothwa ngabonina. Ilanga lisilahlile madoda wena kithi kaZulu lapho singenamgodi wokucasha izwe lisiphikile emadeba singenasihlangu sokuvika okhasele emveni kamsimude bekazimthetha izimbeleko yezabafokazane indaba bamthele ngehlazo ezinkulu bathi mntakandaba ungezwa mbusela kaZulu uyabizwa enkantolo ubizwa ngabamthetha beluku ibendalalela bavaleka izindlebe indaba ekuzwe ngubuthelezi kwabezindaba bathi velani ikhilo esizweni sikaZulu saba sisebumnyameni nafaka bomthetha belungu bentakandaba sukuma ubhukule ube ngangozulu emakheni ube ngangobhejane elibamsetheni kwabamhlophe nakumhla ukhalela ubukhosi bakhe. Wena wendlovu, wena wendlovu, bayede ngonyama silo somhlabathi bayede hlanga lamakhosi sithokoze inkulumo yeSilo ngoba isenza siphile iyasihlumelelisa. Ishulo kweNgonyama ukuthi akulona usuku lwezinkulumo njengoba ibe emfishane ukuthi ke intombi nihube anokwazi ukuthi njengoba kusuka kwenzeka esontweni babomfundisi sinamahubo athize funeka siwahube ngesikhathi esithize. Kade semkhumbuza nje umsindazwe la ukuthi bekufanele siqale ngehube elithile size ngehube elithile size ngehube elithile. Kodwa njengamanje ngoba senteka amabheshe ethancane bekuyihube bekufanele lilihube kube ngelesithathu. Ake nishayeleni ke manisukuma lithi niye kweNgonyama ngoba amahubo la ngaphambi banixakadule kuhle ukuthi sihube. Sothi ke siye kweNgonyama phakamani ingane zami phakamani. Niye kweNgonyama sithokoze kakhulu phakathi kwethu ukuthi sinodlonkolo Ndlovukazi uMafu onina weNgonyama ebusayo. Sithokoza kakhulu uNdlonkulu ukuthi usokhona phakathi kwethu. Siyathokoza mkaNkosi. Asishayele sonke
Ngicela ukuthi masikhumba sikhumbe sonke. Uzwazi ukuthi isibusiso nesokuthi uzothola nomendo ugane. Ukuthi wahube endlunkulu. Umthola umkhwenyana ngekhathi zakho zokumthola hayi manje ngekhathi lezo. Awuhube ngihube uthola umkhwenyana eminyakeni ethize ezayo. Wena weSilo ndabezisa ngiye weNgonyama saze sangiye isilwane Ngonyama yethu
eMkhosini woMhlanga. Yangokufonela uMhlanga. Elandelayo ke elokugcina bese kudilika uMhlanga ke. Lithi wadlani kwene endlini niyalazi lento. Wadlani kwene endlini. Ake nishayeke emva kwalokho ke usungadilika kuMhlanga. Wena weSilo. Wena weSilo. Ndabezisa. Ndabezisa. Ndabezitha wahlani kwenendli bahlangene nayo kaMagebu uyaliwa ndabezitha woneni kwenendli bahlangene nayo kaMagebu ndabezitha woneni kwenendli
Siyabonga Nokho kunjalo wengane ngabe ngibani lowaliwa kwabakwabo Nokho wengane Nithi kathando wamuntu kwabo Ningabuhleni kwabo hawu cha nezingane nezindaba njalo Akusho lutho Ayike sekungadili kumthangala ke nishayele lezi zenzo zokujabula Ithe inkosi akenitsakadule siyatshakathula nakusasa njalo ngizonika nje isikhashana bese ngivala ngoba kuningi ukudla okula ekhaya kufuneka kudliwe ukudla kwenkosi Yajabula sanekudliwe ukudla kwenkosi Yajabula tabela ukudla Abasosondela nje ayinkinga sikwazi ukubheka lesiplatheni iNgonyama futhi manje mawuguqula ngehlatheni Ngicela nje ukuthi niyaphi phambili ngizofika abathaneyithu balibona nje khona nilapha eMkhosini makusani kwamsindo phezu kwabantu abadala sheshana yakade nibahle kabi nayipho imitsha phambili imitsha phambili ongagqokile umutsha asheshe yekani umsindo kwabantu abadala phathani izisu phathwani
wena weSilo, wena weSilo, ndabezizwe, ndabezizwe,